Nginibingelele ingane zakwethu, niyaphila lapho? Ngiphilile mina ingane zakwethu, yabona? Ngiphilile yabona, usibusiso lo. Okay ngane zakwethu, khona nje ivesi inhlabathi ngifisa mhlawumbe sithi ukulishare kancane la, yabona? Sithi ukuhlephulelana nje, yabona? Encwadini kaJohn Umvangeli, John chapter 2 verse 1 to 2, yabona? Ya nje elinye ivesi ngane zakwethu ngifuna mhlawumbe sithi ukulishare kancane. Yeah. Okay, ngicela ulifunda ke ngane zakwethu bese ngiyalichaza ukuthi lichaza ukuthini, yabona? La nje siyagqugquzelana ingane zakwethu. Siyagqugquzelana njengoba siphila emhlabeni, yabona? John chapter 2 verse 1 to 2. Ungalifunda lapho ngane yakwethu, yabo. Ufunde nje uverse 1 noverse 2, yabo. Ngiyagqugquzela la mntaka baba, yabona? Ukuthi ya ngizochaza ukuthini le verse nawe futhi uzolibona uma ulifunda lapho ngane yakwethu. Okay. Lithi ke izwi lenkosi lithi verse 1 lithi kwathi ngosuku lwesithathu kwakukhona umshado eKhana laseGalile, wayekhona lapho unina kaJesu noJesu nabafundi bakhe babemenyiwe emshadweni. Kodwa ikakhulukazi ingqikithi yami noma indaba yami ila kuverse 2 kahle kahle, yabo. Kodwa nje ngithi ngilifunde eqaleni ukuze lizokwenza sense uma ngilifunda lapha, yabona? Lithi kwathi ngosuku lwesithathu kwakukhona umshado eKhana laseGalile, la kwakhona uJesu ke le. Wayekhona lapho unina kaJesu, lisho kanjalo izwi lenkosi. Bese kuthi kuverse 2 indaba yami ila kahle kahle. La kuverse 2 lithi noJesu nabafundi bakhe babemenyiwe emshadweni. Shuthi endaweni yaseGalile khona indawo kuthiwa kuseKhana eGalile, uJesu Kristu wayemenyiwe lapho. Kwakunomshado kuleyo ndawo le, yabona? uJesu Kristu wayemenyiwe. So indaba engilandayo la ukuthi uJesu Kristu njengamanje usezulwini, njengamanje uJesu Kristu, yabo, usezulwini, kodwa futhi uma ummema la emhlabeni njengoba siphila la emhlabeni, yabona, uba khona. Ingqithi yami sekutheni mntaka baba, yonke into oyenza mntaka baba emhlabeni, yabona, thandaza ngane yakwethu ummeme uJesu Kristu ukuthi abe khona. Njengoba esezulwini uyabona la emhlabeni, yabona? Lana wayesaphila ke sadla, wayesela emhlabeni uJesu Kristu ehamba ngeenyawo edla iphalishi njengami nawe la emhlabeni ezofela izono zethu. Mabe abantu baseGalile babothi no ngesikhono lomshado ukuze uzoba impumelelo asimeme uJesu Kristu ukuthi abe khona naye, yabona? Indodana kaNkulunkulu ophilayo, yabona? So nawe ngane zakwethu njengoba nathi uJesu Kristu sesezulwini, uyabona la emhlabeni, uba khona la emhlabeni, yabo, noma ungeke umbone ngamehlo engqondo, kodwa uba khona kuyo yonke into. Mhlawumbe uyavuka ekuseni emsebenzini, ku-dangerous la ngaphandle ngane zakwethu, especially eGoli, yabona? Inkunzi nobugebengu, yabona? Ummeme inkosi uJesu. Ngiyathandaza ukuthi bakhona njengoba ngivuka ngemsebenzini, ungivikela nasemsebenzini, uphinde ube khona futhi ngingalimali emsebenzini, ngivikeleke, yabona? Mhlawumbe uyahamba uye emakhaya unendlela, uyathandaza inkosi uJesu. Ngiyakhuleka ukuthi ngivikele indlela yonke, ngiyathandaza ngibiyele ngaphansi kwamaphiko akhe, yabona? Yonke into oyenzayo ngane yakwethu, mhlawumbe unomshado, mhlawumbe yonke into oyenzayo ngane yakwethu, ngisho ukuthi uya kwi-vacation, mhlawumbe uyayikhipha uyaphesheya kwey'lwandle, uyakuphika uphi, yabo, Cape Town, yonke nje indawo la uyakhona ngane yakwethu ummeme uJesu Kristu. Leli verse lelo lisembulela lento leyo, ngoba uma ulifunda lonke leli verse leli lize litshela ukuthi la ngesikhathi kuzoze kuphela iwayini kulomshado lo, ngesikhathi bebhizi bejabula abantu kudliwa kwenziwa yonke, kwaphela iwayini uJesu wazi wakhona ukuthi abasize, yabona? So nawe ukuze into zakho ihambe kahle ngane zakwethu, yonke into oyenzayo empilweni yakhe ihambe kahle, meme uJesu Kristu ngane ukuthi uyahamba uyofuna umsebenzi, meme uJesu Kristu ahambe nawe, yabona? Yonke indawo ngane yakwethu, yabona, meme uJesu Kristu ukuthi abe khona, ngoba la abantu baseGalile eKhana babothi no ngcono simmeme uJesu Kristu abafundi bakhe babe khona ukuze zonke izinto ezohamba kahle. Kulo mshado kwaze kwaphela iwayini la uJesu Kristu uze eshintsha amanzi wenza iwayini. Leyo ndaba kodwa soyishita ngelinye ilanga ngoba abantu abaningi leyo ndaba leyo yabadida, bakhuluma indaba ukuthi uJesu Kristu ufuna siphuze utshwala sidakwe, yabo? Kanti ayikho kanjalo. So ichaza indaba ukuthi ichaza ukuthini ngelinye ilanga, but ngizama ukulanda nje ukuthi uJesu Kristu uyamenywa kuyo yonke into oyenza mntaka baba. Kuyo yonke into uyafunda, usomntwana wesikole, usesikoleni uyobhala exam, meme mhlawumbe inkosi uJesu Kristu iba khona ungikhumbuza ama-answer engiwafundile, yabona? So kuze nje yonke into yakhe ihambe kahle ngane yakwethu empilweni. Lokho ngeke ngigqugquzele kokho ngane zakwethu ukuthi asithandazeni, simmeme uJesu Kristu ukuthi abe khona. Uyaba khona nala emhlabeni njengoba siphila kulesikhathi, la wayekhona literally straight isiqu sakhe, nasesikhathini samanje uba khona akwenzele izinto zakho ihambe kahle. Yonke into oyenzayo, uyesikoleni, uyemsebenzini, uyofuna umsebenzi, uyikhiphile, uyi-vacation ethile, mhlawumbe uyondiza ngebhaloni, ummeme ukuthi uJesu Kristu abe khona ngisho ebhalonini, yabo? Uyamenywa ingane zakwethu njengoba labantu baseGalile endaweni yaseKhana bammema ukuthi abakhona izinto zabo zahamba kahle futhi uyamshado lo yangalela langa, yabona? Ngiyabonga ingane zakwethu, nibe nosuku oluhle, yabo.